ke ushoke Sidumo sekwenze njani ke ungitshele. Anti somthuluka. Hayibo. Sekonakele phike manje kuwena Sidumo. Useyimpumputhe sisi. Ungani ibhasi limshayise emlenzeni. Ini. Uphokile namlenze. Hayi. Uphokile namlenze wakho. Ngani? Kanti ulimele. Uyakwazi ukubona? Vele kade kwazi ukubona Sidumo ubani ethaka boni. Uma kunjalo ngithi hamba uyokhipha imali yami khona manje. Nami ngiyayifuna yami Sidumo. Aha. Kanti kunjalo Sidumo. Anginayo nje mina imali angithi. Uyafuna ngisiza Sidumo. Hamba uyofuna umsebenzi. Umsebenzi? Yebo, umsebenzi Sidumo khona uzoqeda zonke lezikweleto onazo umhlaba wonke. Yebo sisi. Ayisidumo ngithi ngifuna intinte khona manje ngokukhulu ukusetha imali yami. Yebo gogo. U10 nje ngufuna la. Yebo Thobo. Kodwa kambanga kangako anti. Thoko musukudlala wena. Uyabona laba abantu kuyekuthiwa abalungile. Uthola ukuthi yibo kanye abanenkathazo ngaphezulu kwalabo kuthiwa abantu. Hayi Thoko. Ayisuka but angaze ngiyibone inhlanhla nje phela ngiyihlaba esikhonkosini phela uma bheka la. Inhlanhla nje angaze ngiyibone phela uma. Awubheka. Yini kwenze njani Sidumo? Ubani phela ngithi ivideo la ngithi lo umabelo ohlukanisayo ngithi sonke ke manje sizongena emafutheni phela. Hawu uthola umsebenzi. Ujini ufuna ukujini Thobo. Umsebenzi uma sisebenza impela ngiyakutshela imali izongeniswa kwamanzi. Phela benginapha kwamathebo mangifika ngithola nazi insizwa osomabhizinisi babili mamile bathi intshebe uZbra bathi bin house khona kunjani mfowethu bathi bheka la kunesigodi sakini mfowethu ayikho insizwa yabona efuna ungena entweni ezinkulu ngathi mina hayi singakhuluma bafowethu bathi awushoke kukhona okwakudayisa ngaphambili nathi mina nikhuluma nompetha ka salesman phela akekho ofana nami la emhlabeni. Usuphetha salesman wena manje. Uthini usisi? Uthi bathi bheka la ndoda yabona ke thina ke manje sifuna umuntu ozocabanga kabanzi yabona umuntu oheavy uyabona izinto ezifana nama sub franchise networks into ezinjalo nje yabona. Yini leyo? Basho ukuthi ke sokwenza phela izinkulungwane zemali phela sokwenza bonke imali phela masebenza sonke nje so. Hayibo awusho Sidumo bafuna wena bathengisela impahla yabo. Kanjalo nje bheka uyazithoka bafuna ukuthi mina ke ngibe yabona njengenhloko esikhulu yabona nje some manager yabona kulawo bazodayisa. Ushabadayisa baziba nje ngathi nje. Kanjalo ke sisi yabona ushaya insweni bheka sisi lo mshini lo uyi 1500 kodwa ke bona bakunikeza ke ngo800 umshini wodwa inzuzo lapho uthola 700 umshini wodwa ubheka ke ukuthi ke umuntu ngamunye ethengisa umshini wodwa ngosuku ngesonto awusho hawu noma sesithengisa nje ishumi lemshini awu u7000 ngesonto Sidumo. bheka umuntu emunye awusho ke makube umuntu emunye ethengisela lo umshini wodwa nje ngosuku ngeso nje manje noma sengisho ke modayise 20 ke bantu i20 14000 Sidumo. Wasengazathi suyayakha ke nje manje le ndaba. Sisilutho sivumelele kanjalo nje ukuthi ke kumshini owodwa izuzo oyitholayo u700 awushutho mawuthengisa owodwa ngosuku ngawuthengisa ngosuku akusho lutho lodwa ukuthengisa umshini owodwa ngosuku owodwa ngosuku hayi akusho lutho lokho sengisho ke noma ibe mbili ibe mbili ngesonto makuwe imbili ngesonto nami ngosuku awusishaya ko 21000 ama 28000 madoda into seyiceba yona ngiyakutshela we ipa kuvaleke indlebe nje imba into soyenza ngiyakutshela kodwa ngibhuluka ukuthi hayi wena ngiyakutshela into soyijabula Iphathi yande enikhuluma ngayo. Phela sesizoba yicebi Louise. Kusho bani? Usidumo. Uthini auntie? Sizothengisa lezi zinto. Gogo kumele ukuthi uthengise nje ibe mbili yalemshini ngosuku. Ngiyakutshela senzi 28000 ngesonto. Awu into esoyiceba ngiyakutshela mama. Emibili. Angaze ngithengise lutho Sidumo empilweni yami.
kulula kabi gogo kufanele nje nokucindezela inkinobho nje Inkinobho enjani? inkinobho kufanele noma ufuna ukuthengisela usomabhizinisi uyafika ke kulowo muzi uthi gogo sanibonani njani but ayisikhona uthi ke uyabona baba ukuthi lo mshini lo uzokwenza ukuthi ke yabona ibhizinisi lakho ke lithuthuke yabo khuphukele phezulu Iyiphi lenkinobho kumele uyiqindezele? Bheka kufanele ukuthi ufike ke uthola ukuthi hawo umndeni uhleli kahle phansi impela uyabona lo mshini uzokwenza ukuthi uyabona iqoqa wonke umuntu ekhaya bahlale babuke bathi babukeleke yabona ke kanjani inkinobho yothando ke leyo uyabona Sengiyabona Thoko. Okusho ukuthi umuntu ayisela yena umshini. Fanele uthi ke mangabe uthenga lo mshini uyohlala usuku lonke ubhekene namafilimu ngenzile ukuthi ukhevile nje. Iyiphi ke leyo nkinobho? Yokuvila ke leyo. Ngizokwenza. Uzokwenzani lu? Ngizothengisa lezi zinto. Sicebe. Obustume khuluma iqiniso, iqiniso lento ayishoyo. kanti ngithini mina icishe impela phela uthi noma siphela sokwenza ebomba imali wena kakhulukazi mina hayi ngiyakutshela ukuthi irent yakho iminyaka le awubheka uyikhokha yonke inhliziyo yakho iyojika ingasabi ngabe izoba ngaphi phela into nje kufanele ngiyenzeke ukuthi ke ngizonikhombisa ke yabona ke ubuciko bokudayisa ukuthi ke kudayiswa kanjani Uqindezela inkinobho. Akuthule nje akuthule akuqhubeke wena siza ukuthi uthini. hayi uyabona kokufanele siyeshe impela ngoba ke ngiyabona ukuthi labafokazi bawungena khona manje ke uyabona ke kufanele siyeshe nje ukuthi uyabona bazosichazela phela ngemininingwane yabona Cha, Stum. Sengijikile. Engathi nami ngiyawungenela lo mncintiswano. sawa Kodwa sidingo sikhona isidingo sokuthi senze njengoba senza. hayi phela ibona ubuciko bokuba yabona ama professional yabona ukeep ismile esikhulu kanje kohamba kahle impela awu kumele kuba yibona lokho hey uyabona ngiyanazi ke niboyi niphathe kahle Ngizoyovula. qingile hayi nizobathanda impela ba abantu aba nenjebe